Rasta nje ayama ungisondele nezinto la. Kwenzenzayo. Mana. Akala ngithelele na. Ngiselele. Bamba nansi ifoni kwa. Ngiselele na. Abandintwana yakho. Ngishayela. Ijele njani? Usisumseve ngontwana kunjalo nje. Khona no asanda lana awu. Ngithelele na. La iyo le. Le phone ihlezi kuwe every time le phone kuwe le manje ngicela yona. I-useless bayibe kum kodwa ine-pattern etshintshiwayo. Ihlezi kanjani phathe ngiyayazi. Andiyazi. Sawubona zami. Bona Sikhona singane. nakhona. Sikhona. Manje kwakumela usho yethu invasion of privacy. Bengicela usitshele igama lakho nokuthi yini esingakusiza ngayo. Yeah. Izimasi. Izimasi. Okay. Yeah. Ikhona engisolayo phakathi. Okay. Bese bayenje. Yini consider senza? Usike wachinja. Asengela mntu wemasi. Chinjela ukuthi umuntu uthanda ngezithola lezi. Yeah. Okay, cha kunankinga sisona ngibona ukuthi ngempela ukhona isizathu sokuthi ashintshe sizosithola thina. Yeah, khuleka sombiza lana and then obviously wena u-actor ngathi yonke into right nexoxela nesitshela ngothando lwenu. And then ke sithatha amafoni ngoyisa ngale grass we-IT uyawavula amafoni and then ke you have access ukuthi uyakhona ukungena lapha nama social platform. Bheka ama message ukuthi uthini kubantu lapha. Yeah, maro ready for anything. Nabayintoni? Nabayintoni? Ungasweli phela lapha sifuna izinkinga. Ngingadi sona okondomele. Right, simbiza. Siyanamukela kwishow yethu Njolo Togetherness. Futhi ke le show yeyithandani lena siyasanda ukuselebrate uthando labantu usisi wethu lona uthi indoda ahlekisana nayo wena nakusibona la emazini. Ngithanda ngos. Okay singakaqhubeki nje phambili saxoxa. Siyasithanda lekha ukuthi phela i-conversation iflow kahle ngaphazamiseke yebo. So we usually ask our guests ukuthi asiboleke amafoni awo siwabeke lapha ya endaweni esafe and then ngemasifredi show uyabusithola back ifoni yakho. So ngani ngiboleka wena usindibekele lapha nami sengayithola isiringa ekusasa emnandi conversation yolo. Naso Rasta njaya sondele la azweke. Makunjalo ke ngicela nje ningitshele ukuthi le ndaba yeni yaqala kanjani. Kunjani nje mamthandana kunje na into enjalo. Hayi. Nomsithe. Sihlangane ku-social media Facebook. Sisimangihlangana ku-Facebook. Hayi ngabe ngamthanda. Sinola njalo sabenza ngamthanda. Sisi. Siyangibona Facebook. Yeah. Qhubeka. Bese sikhisisayo. Cabanga umsebenzi mafisela sethuwa. Oh. Okay. So after how long lento lena? Fresh and fresh news. So ukufakela imali isiteri sizombona. Bese ngiqala ukukhuluma isikhathi ngana lapho. Sistalanga fresh noma fresh. Kunasikhathi eside sithula Okay, wena sister umbona umfethu yini eyachaza ngayo? Ubheke. Yeah. Nangibona into ezilungile. Ngendlela. So ubafo lo
obviously ukhuluma nomuntu beningakahlangani naye. So awubongasabi ukuthi uzomfakela imali engafiki mhlawumbe wabhele izinto zenzeka online. Benginako ukuthuka khona. Yeah. Mhlawumbe ngimfakela imali angezi. Athi yena thina athi imali ye-risk uthanda. Hey, wechaze ngempela lo muntu eh? Absolutely. Yeah, this is good. Okay, ngithanda manje. Okay, so makusase nje na ngithanda siphela sibe nento ezokwehlisa ingxoxo ehamba kahle kanjena. Rasta nje ama ungisondelele nezinto la. Nazo la. Uyabona ubambela sister. Nansi ke wena. So, bona mfethu into eyenzakalayo lana ke kunenkabi yami ngalena uRasta we-IT. Yenza uRasta amafoni yabo sewavula la wa-unlock. And then you guys can have access to social media eni. Uyabona wakhona ungena lapho kuma-DM ngafuna ungena ngibheka futhi ngabe uphazamiseki. Now sister lapho ungabe uqalaza ukuthi ukhona yini okuthile okunyakazisa lobo budlelwane lobo obuhle nabo. Uyabona le nto le. Ukhona uAsanda, ngibani ngoAsanda? Asanda benze njalo. Wathini uAsanda? Isayifuna ngontwana. Ntwana? Kanjani manje? Umntwana wena ubona intwana. Ingxaki yabantu sakhona. Wena ima na-iPhone la. Buka lana Brian na. Yabona into zenzayo. Mana. Ake ngithelele na, ngiselele. Bamba nansi ifoni khona. Ngiselele na. Hawu, Ufisa nami ngizofuna angitshela ngikho. Yo awunenza. Azone zakho lethombe lezi. Ifoni yami one apha ngontwana mina. Wena ngijwayela wena. Ukufaka njengontwana futhi nje. Hayi ngontwana na ukhona uAsanda. Mana baba. Ma. Nayi number kaSister la niseve ngontwana kwenzakalani mfethu? Aba ndiyintwana yakho ngo? Ngijwayela. Ngijwayela njani? Wena ungumuntu uphethe ifoni yami. Yeah, ngiyintwana yakho. Bafu, na umbuzo la. Usisumseve ngontwana kunjalo nje. Khona no Asanda lana awu. Asanda. Ngithelele na. Ngizisele Ngiselena. ngifuna uprovision kodwa kufanele lo busongitshintshela. Busongitshintshela. Tshintshela yini? Ungitshintshele nje. Yini ibona leyo ngiyakutshintshela? Bafu. Ifoni yakho kaloku uyawatshina iphetini. Andiphathe nabazi ifoni yami. Andiyazi bethini ifoni yakho. Qala nini ungayisiphathe nefoni yami? Uyitshintshile ayiyo le Le phone ihlezi kuwe every time le phone kuwe le manje ngicela yona. I-useless ba ibe kum kodwa inephethini etshintshiwayo. Ihlezi kanjani phathe ngiyayazi. Andiyazi uyitshintshile. Yakubona isiphathe ukuthi ithini phakathi manje ngicela yona. Ocabani boni. Mana bafu. Yilo ngaboni. Mina ngisafuna ukuza uAsanda la ukuthi uAsanda uba nakho sibona izithombe za-Asanda lana Asimikini inhloko ucala ngibani ethe phecelezi usister wasumseva ngontwana yini or mhlambe vele ama-pet name enika wona na umbiza ngontwana mhlambe manje ndimsibe ngobheki. bafu uAsanda ukwenzakala njani? Umuntu wangibasa. Hawu Umuntu wakho. uthola noAsanda Ungathanga awunamuntu. Asanda. manje Ungathanga awunamuntu. usithini into Angithi ngibonile ngositaka hayi akhonto sinodibanisa bala. Kodwa kanti like akhonto Ngikususeleni kufakela imali uzongixola lo kuba konje seyidibanisa. mana bafu umuthi akunani kusena uAsanda ke ngowaphi yena? Ngowaphi? angimasita phela yena uthi umsave ngontwana Unamseve ngontwana nakhona uAsanda. uAsanda futhi nisibona ney'thombe phela lana ethe phecelezi yibona no blame nakasanda wasema. Wasemakhaya. Umuntu wasemakhaya usho ukuthini uthola naye? Like bengithola naye emakhaya. Oh. Oh, so sibabili nesithembu. Ukho lo wasemakhaya, ngikho ngaseGauteng. Just anasengu. Utsho nje ukuthi wasemakhaya. Anasithembu. Qha ke Ngithola naye. Oh, ujola naye. Alisajoli ngoku. Kodwa njengoba niyasendelana apha Senzana yini? na umsendele nje intotoloza yakhe nayo usendele yakhe. Angijwayela. Hayi ngiqala njani? Uzonseva ngintwana. Wena ngiboni. Ngikususele ndisizapha ndinizokufunela ubomi obubhetere. Manje sengiyenza kanje mabasuka ngisuseleze ngizonibonisa ngibona. Tokuzanga manje bora. Umbizelele kahle. Ayibona singawe mbani asanda. Bani asanda uzonseva ngintwana. Ngizokwenzana lapha.
Kuzokwenzani? Kondiselani. Benibizela uba ufumane umsebenzi nje ufumane ubomi obungcono. Manje nawe hlekisa ngami. Angihlekisi ngawo. Amakamera awafunana amakamera. Angihlekisi ngawo. Ufumane intoni efoni yami? Awafunana amakamera. Angitholanga. Awufumananga next. Angitholanga. Ngitholanga next. Ayinane iphethini ifoni yami. Wena utshintshe iphethini yakho. Angithi uyazi nosiphathini yami. Angiyazi iphethini yakho usuqoka. Akuphathele tshintsho weyo. Itheni? Uyitshintshile nje iphethini yakho. But mana so ngifuna ukuthola mina angazi kodwa ngizwathi ubuthola naye emakhaya udade wethu lo. Intwana yakhe. Ngoba umseke ngontwana niyajola noma niyathandana naye ngisho njalo. Namanje kusasenjalo. Sukuba mehlo thethe. Sasenjalo. Sasenjalo. Sasenjalo manje kusafana naqala. Yini ebanga ukuthi kungasafani? Uzina ungitshela ukuthi ngitshintshe iphathele. Awutshintshani wena manje mangasho kanje la inhliziyo yami yehla uthando luyehla. Luhliswa yiphethini no-Asanda noba umsebe ngentwana yakho. Ngizothini? Uzothini njani? Uzothini njani? Use uyanithanda nje kungathanda uyanithanda. Ngiyekuthanda. Ngoba u-Asanda bafunani. Manje leyo ngenzela yona le nisendelana yona apha. Uzoletha bamba amakamera. Uyazi ngiwane kamera manje ukufika amakamera ukuthi sibone isiphila kanjani. Kodwa xa ufota intotoloza yakho ufotela u-Asanda uyayazi ikamera. Manje kwabantu ukuthi isiphila kanjani. Xa ufota intotoloza uyayazi nansi ikamera. Uyangijwayela. Manje kwenzakalani lana kahle kahle? Uma uthi ungazi awusezwa kahle. Nisathandana lento isahamba ngendlela okumele kwenzeke ngayo phela inkinga yethu lana phela sibona u-Asanda uthi owakudala kodwa iy'thombe lezi is not far from now recent impela it's a couple of days ago ezinye zazo nisendelana iy'thombe lezi athi nayi-photo sisi. Hayi. Nakhona ngizokhala. Afuneka uchazile ngalokho. Angithi ifoto zintsha. Khona ngizokhala. Azintshanga ifoto. Ngihleli ngiyafunda kathi ngoba mina. Awu. Hayibo. Ngihleli ngiyafunda. So mna bese imali yami thumela wena. Ubonile kumadodini. Ndafuneka lo msebenzi. Uzonyaka wena imali. Bamba nayo imali. Uzangaphi? Uzokutheni ke ungayitanga imali then wayeka wangezi nokuza. Ngihleli ngiyafunda ngosi. Ngifuna nje imali yami. Bufuna imali yami. Oh ilonto ndiyintwana kuwe. That's why uyintwana kuwe. Oh ilonto umsebe ngentwana. Ilona bakusende ngentwana ngoba ngiyakubona vele ukuthi kwasefoni lapha hlangana khona eFacebook. Ngiyakubona nje vele ukuthi ifoto zakho ngiyabona ukuthi ifoto zakho zinhle mara ngimakithi ngiyakubheka bangihlangana nawe face to face ukuthi hayi unifoni ayiyo awusebenziswa iSnapchat ayiyo le usebenzisa Snapchat Snapchat ngisebenzisa wenza ntoni ke eSnapchat ngoba iSnapchat yakho into ifoni nayisingu ngoba ayingena ngalofana no-Asanda Asanda la kasebenzisa Snapchat usebenzisa nto Ngimazi usebenzisa mara kasebenzisa kodwa nathi nje ifoto zakhe ziyabonakala kusesnapchat Snapchat awucala isibhanqa ndini angazi ufuna ngithini le ufuna ngithini uzokwenzani uzokwenzani ngoba sike wakhe imali nje wakhe sizomuzi uzothini ungathi uhlupheleni ke ngokuyenza ngihlupheka bengithanda phela ngoba kade wathini ngihlupheka bengithanda ethi ayi awusandathi ngisekumuntu etshintshile into letshintshela yini u-Asanda Asanda mwalini usingitshela musi system bengijola naye kodwa uyasendela izinto so kufanele ngithi ndamkele uba kukho u-Asanda ngaphaya nandibe yintwana hayi mfethu angazi ukuthi ngithini ngiyazama kufuneka uyazi kaloku u-Asanda sifumele efonini yakho ngafuna Wena mfethu ngicabanga ukuthi into e-complicated la ukuthi lokho okushoyo nesikubonayo lana connect yabo uthi u-Asanda wakudala kodwa ngathi nisaxoxisana yabo so nami uyangidida ke mina njalo ngivele ngingazi ukuthi kahle ithini nihlala nonke ngithi so i-plan ithini i-future ibona hayi sibona awusayiboni isizathu soba ungayiboni yinto
Ngisekhona ngithi umdala mina ngiyasebenza. Ufike ngubani Emsebenzini ngiyasebenza. Manje uma ngiya le emsebenzini ngiyabona abantu engiyokwakha impilo ifuture nami. Ayibo. Awusaboni usisi. So awusaboni ngiyakungena yayi. Sengiyahlala nje uba yimsusele kwenzisa la iphela. Manje nangu So uyazi manje ngithela amakhamera. Yo. Manje ufuna ngithini manje? Lokho mdala kuzo like ibona right vele ngenze ayenza. Phi ubalize apha. Eba Utshintshe iphethini nje. Ungatshintshe iphethini yakho. Utshintshe iphethini. Amakhamera. So benza uthini ufuna nithini? Shuthi inkinga lawo lapho ukuthi phela uma ukuthi ubonga sebona ifuture kube umtshelile usister mhlawumbe angahlali na ukuthi elethe la ngoma alokho nje mdala besenothanda. Belisasekhona. Uyephi ngokuthando lwami uthathe uthando lwami. Belisasekhona manje kuphelile. Luqedwa amakhamera. Aliphelile. Senzo siliqedwa amakhamera lawo noma wayezobethela amakhamera. Ufuna nithini? Wayezobethela amakhamera. Ufuna nithini? Why basinenkinga angifonela wayihlale bani siyikhulume besiphila kanti wayezobethela phuma amakhamera. Alo befuna yazi nazi sendiyayazi ukuba intwana yakho uku-Asani. Yabona into yenzayo. So uzawuthini uzathatha u-Asani uzohlala naye ngapha? Ngisamfuni kwayena. Awusamfuni kwayena? Usuzibonela iplani ke boss. Uyaphuma. Akuyenza kwa uzohlala nawe. Yazi uzawuthini? Anginangxaki ngoba usamfuni. Nalomsebenzi bawuthembileyo uyaphela mosikawo. Akusenandaba. Sayena ngiboni andangibonile ukuthi wena ake ukwazi ukuphila nami. hayi. Ngesikwazi ukuphila. Ngenxa yamakhamera bayisise apha. nawe sisu uthi shuthi ngokwakho uso right in a relationship or you are still willing to work mhlasimbe ngaba ne resolution thizeni njengoba esitsho ukuthi uthando lwami belukhona ngokuhambiseka wena lisekhona onakho mina lisekhona uthaka lisandifuna ndithi ngezazungane sisawusebenzisa lwami hayi child sukela from to namhlanje iyale hayi sekho manje ngoba nihlala nonke ke ngizophumela ngokuqashela avuqashwa kumele istand ngizophuma ngabanye kufanele uqashela imishini wazi bani wena uwenzani ukhona umuntu omaziyo apha eGauteng amfethu unayo ifamily la ngiyathetha noma jita phela ngiyathi Unawo wena manje? ngiphangela nawo hayi utsazabelio hayibo ewe awubhadli awubhadli shuthi i-conclusion ithi ishayile hayi shayile ukuthi hayi shayile ngoba so awusandifuni hayi shayile hayi akhona izawulunga ukuthi hayi ngenxa yesitshele hayi no-Asani hayi khona izawulunga hayi ke wena uzulungela boss Ababukeli emakhaya. 6 months contract yaphela wena uzawuyaphi oyomvalele emsebenzini wakhe andizumvalele ofika siyonivalela andizumvalele ofika siyonivalela makatho kahle umsebenzi wakhe usele i-contract ye-6 months uyonivalela kuphela kwala msebenzi uzawuyaphi makatho kahle uyonivalela uzoyenza hey ukwenzani angithi makatho kahle shuthi bethu bongeke mhlawumbe ulungise izinto nosisteri ukuze phela singaze sifike ey'ntweni ey'njalo uthi akhona izosayilungisa umdlalo Ah. izophinda ilunge chayi hayi kuhlela ungandithandi hayi khona izophinda siyenze babukele emakhaya ithanda ukuba mawa le sibhekane naye namuhla siyazama ukuthola i-resolution ngathi ayikho ubafo ukuthi bamsendele i-false hope the mafika laphana ku-social media bamnikeza iy'thombe mafika lana hayi man is not make sure so angazi uthando lwaselancipha ngokwenze njani asanda bethandana naye emakhaya kodwa futhi manje akasathandana naye kodwa futhi manje bamsendela udade ukuthi bamsendela amatotolozi uzibona bawo okanye ngiyaqala ngizobhekana nayo Akusela iyaphela umsebenzi. wenze kangani ngawo Awuphela umsebenzi wakho uzawuthini? umsebenzi waphela ke Uyolusa emakhaya. ngibene emakhaya Uzobuyela ulusa emakhaya lo azanda wakho. yeah so i-verdict njalo eshayile that was today's episode ekanuganga mfethu ekhaya anikhuzeki umfethu manje unento yokuthi hey mfethu ngoba manje umsebenzi yahamba manje umsebenzi yaphela manje sochini emakhaya azilahlekelwe into ekhona ngento engekho hayi
Kodwa-ke beshilo simsebenzi sokwenza invasion of privacy mufika lana na kunento ongayitholi kahle bekhona soyithola vele so ukuthi uyenza lapha ekhaya udala wrong lalela yeka ngoba safika ngiwu10 mina ngiyi1 siyanilanda siniletha la siyan-expose invasion of privacy so kubona ku-episode elandelayo bafethu lesibini yours truly handsome Hankeni no-Aramis umntwana imtimani umbambolo ngambili uze ekhaya konina ake ngithi dango menzi thank you sengihembe njengeshethi nakhohlwa ukulike and subscribe nishare nama-comment eni lapho bese nisharele nabangani benu ukuthi hey ziyabuya ngale kwa-invasion of privacy thank you sonibona okulandelayo.